Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe nanamuhla kwi-channel igama kuPastor WeNingi sibe nje ngokuyithoba udaba olwamaphupho. Uma ufuna sikuchazele iphupho uma sinaso isikhathi siyaye sikunikeze isikhathi sikuchazele ongakwenza ukuthi usebenzise inamba le oyibonayo ukuthi ufone ungasebenzisi WhatsApp. Qinisekisa ukuthi WhatsApp udlalela kude nawo. Kanti ke la iphupho ekubalulekile ukuthi ungasifonela kulo elinama details amaningi elide. Kodwa manje lifisha ungalibhala lapha phansi ngoba kulolu usheshe siphendule laphana ke idlozi. Uthi ke siyabonga kakhulu pastor, you are such a blessing indeed. Kusho ukuthini la pastor ukuphupha ubona iHhashi noma amaHhashi ekhwelana, yabo. So iHhashi lingasho into ezihlukahlukene ngoba iHhashi kwesinye isikhathi nawo kweBhayibheli liyavela la khona ikakhulukazi ku-Revelations. iHhashi livela kakhulu laphayana ligitshelwe, iHhashi elimhlophe, iHhashi enempiko amaHhashi. So iHhashi isilwane esivela kakhulu esadini kaNkulunkulu nje noma sibheka izinto in general. So kodwa la sizolibheka in general into esigxile kakhulu spiritually asilibhekela ukuthi into yokuqala uma uphupha la amaHhashi ekhwelana, lolu uphawu oluhle noma ke singathi uphawu oluvame ke la ukuchaza inkanuko kulowo muntu osuke waphupha. Lungasho futhi nokulangazelela isikhathi sokuwotawotwa. Lingaphinde liveze la ukuthola umngane ohloniphekile noma ukuthi ungase uhlangane nomuntu ongumlingani noma ungahlabe ngumlingani wakho kodwa kube umuntu oqotho futhi onothando. Okusho ukuthi suke kungasho ukuthi lindela ukudibana nomuntu oqotho ozoba umlingani wakho futhi uzoba umuntu onothando, noma umuntu njengamanje olangazelela ukuba nesikhathi senjabulo nokuwotawotwa, noma ke umuntu onako nje ukuvukelwa yinkanuko ngenxa yokuthi kudala mhlawumbe wagcina ukuzibandakanya yazi yamona. Kodwa futhi okwesibili esingakusho uma uphupha ke ubona iHhashi, lolu phawu luhloba luvamile esikhathini esiningi ukubika ukuthi usuke uzothola indlela zokuphuma einkingeni esuke zikhungethe ngekudala, noma ke singathi thina kungasho nenqubekela phambili ngaphezulu kwengqinamba. Ukuthi suke uzokwazi ukuba nenqubekela phambili despite the challenges, despite the encounters empilweni, yabona. So uma uphupha uligibele iHhashi, lolu phawu luhle kakhulu ngoba nalo luyalichaza ukuthi ke usukulungele ukusithuthukisa nokufeza inhlelo kanye nezinhloso zakho ngokuzinikela nangokusebenza kanzima, yabona. Kodwa uma uphupha iHhashi elimhlophe, iHhashi elimhlophe luhle, uphawu lungaba luhle ngoba lukhomba ukuba mnene noma lukhomba ubumnene bomuntu, lukhomba amathuba okuphumelela, okuchuma kanye nenjabulo ezayo kulowo muntu osuke ephupha. Kodwa kwesibili esingakusho ngeHhashi elimhlophe uma uliphupha la, uphawu oluhle lungabe luchaze ubudlelwane obuhle, lungachaza ingcebo mhlawumbe, lingachaza ukunqoba. Uma umuntu kade umuntu obhekene ney'nkinga bese ulibona lisho ukuthi usuke uzonqoba, yabo, lezi inkinga noma lezi lingo, yabo. Lungayikhomba inhlanhla ezayo kuwe. Lingasho futhi ukuba umuntu ohlakaniphile noqaqekile noma ukuba nenhlakanipho nokuholwa amandla kamoya spiritual, ukuthi when we are being spiritually led, yabona. Asivali ke ngokuthi uma uphupha ke iHhashi ulibona lithukuthele, lolu phawu lubi ngoba lusho ukuthi ungahle ukuphambane nomunye umuntu, yabona, noma ke nomuntu othandana naye ingahle libe nokuphambana noma nokuhilana. Kodwa uma uphupha iHhashi elimpunga, grey, umbala ogrey noma umbala ompunga akuwona umbala omuhle esikhathini esiningi. Ingakho uma uphupha ubona iHhashi elimpunga sekungaba uphawu singathatha njengolubi ngoba selingaba uphawu esithi liyakuqwashisa ukuthi mhlawumbe ungahle ubhekane nosizi nokudangala noma ke uzoba nesikhathi ezinzima nokuba ngaphansi kwengcindezi ongaba nawo nje esikhathini esithile, yabona.
kodwa uzokwazi ukubhekana nako lokho ngempumelelo. Asivaleke ngokuthi sithi thina siyabonga ukuthi uyinikeze isikhathi sokubheka lo mfanekiso. Engathi uNkulunkulu engakulonda ekubusise. Le video ke le like ngoba usuyibhekile, khombisa uthando, size ngothando, sikuthanda kakhulu nathi. Ungakhohlwa ukuthi ke akhona esiwenzile previously, akhona sizokwenza futhi ngokulandelayo. Be blessed.